Hi guys, la nje ngifuna ukuchaza nje indaba encane la, angizokuhlala isikhathi eside. Ngifuna ukuthi lapha ku paper 2 Umbuzo Omude isiZulu bazothi sicela ubhale ngodweshu, ukubhebhetheka kodweshu. Asicale la ekutheni ukuthi luyini na udweshu. Udweshu bantwana bami luhlukaniseke kabili. Kunodweshu la ngaphandle nodweshu la ngaphakathi. Udweshu la ngaphandle ilapho khona abadlali noma abalungiswa endabeni yethu besuke beshayisana ngemibono. Okay, asithathe nje isibonelo. Lapha endabeni yethu impi yabomdabisi ethunjini. Sithola lapha uPopi, umthimkhulu N benobafana. Bephikisana lapha ngendaba yokuthi abantwana bachubeke bahambe ngebhasi mabe esikoleni or bathengelwe imoto. Okay guys, bese kuthi ke udweshu la ngaphakathi ilapho khona kusuke kushayisana imicabango. Uyawuzwa umehluko? Ngithelwa ngaphandle kushayisana imibono between abantu ababili or abathathu. Kodwa ke kweyangaphakathi ukushayisana komcabango, umuntu osuke eyedwa ezicabangela yena ngaphakathi ethatha ebeka. Okay, asiyenze isibonelo ubafana. Ubafana uyathatha uyabeka endleleni yakadokotela. Lapho khona eyakudokotela ozobasiza ngomshado wabo. Uyathatha uyabeka uyazibuza ukuthi kahle kahle bafike kanjani benomthimkhulu N la. Bafike kanjani ukuthi umshado wabo uze ube kule ndlela eyikho. Uyathatha uyabeka uyayibuza yena imibuzo uphinde uyaziphendula. Uyazibuza kwasayena ukuthi ngabe mhlambe kungikwenza kwakhe ukuthi kuze kube nje emshadweni wakhe or mhlambe ikhona izinto angazenzi kahle naye uyothola uncedo le. Kodwa before afika lapho ngaphakathi kuye ubhizi uyacabanga lokho luwude. Okay, sengivala ke. Lubhebhetheka kanjani ke udweshu? Lubhebhetheka kanjena ke. Angisho uyamthola ubafana lapha yana ecabanga yedwana. Mase sesuka eseyikhuluma lento akade icabanga eyedwana, eseyikhuluma nomunye umuntu, ekhuluma nodokotela ngeenkinga zakhe zomshado akade ecabanga ngazo endleleni. Siluyabhebhetheka kudweshu. Kanjalo futhi makabuya kudokotela uzobuya libhebhethekise futhi udweshu mase fika kuPopi endlini. Esemtshela ukuthi ngibuya kadokotela. Uyayibona? So ukuchubeka kwendaba kahle kahle ukuxoxa nje indaba yakhe ayikho into enzima ngodweshu. Ayikho into enzima. Ngizophinde ngilichaze kahle kodwa mangithola isikhathi kwamanje nje bekuyilokho okuncane. Sharp.